Wow. Nomsa. Kahle Alex. Hawu, awuzokudlula kanje. Uyaphila? Ngiyaphila Alex, athi ngiyaphuthuma. Ngagcina esikoleni. Alright. You're right Alex. Yeah. Nomsa. Ngisakuthanda. Alex azona kahle ulaleli. Lokho angihlupha sisesikoleni namanje awupheli mandla. Ingoba ngiyakuthanda Nomsa. Alex. Okokuqala wena umakhelwane. Angeke ize yenzeke yonke lento le. Nomsa. Usangaleki mama. Awusamnika. Baba. Yabona thina sami njengoba ngisebenza ngomthetho yangazi ukuthi ngiyiphoyisa so kumele umthetho ungagcini nje uqinisa bangikhupha naleke kodwa kumele ngiqinisekise nokuthi umzwe wendoda ngiyawuhlonipha laphe kwalokho futhi ngiyakuthanda kakhulu so ngakujabulela kakhulu nje ukuthi usheshe ube nkosikazi wami okhulu ukushesha so kufanele ngithumile engingakwazi ukuthi ngiso-ready ngoba Mrs. Kwabini. Hayi uphila indaba ezinhle lezi. Sithando sami. Ngiyakuthanda nami. Lezi ndaba ongitshela zona zangijabulisa kakhulu. Akoba udlali ngami David. Siyobona ngabantu makuphela inyanga. Ufike ngimtshele phela umama ekhaya. Kwenze njalo ngoba ngiyakuthanda nje umanela mezwe. Ngiyakuthanda. Aya sizaqina isibindi. Ma. Ba. Hawu Nomusa, wasuyangingisa uqale nomntana mbona malimi. Khuluma. Ngithola umuntu. Ngehlelwa yini abantu? Mama Jean. Amabombo. uDavid wakwaZulu. Uhlala khona la endaweni. Uhlala le ngaphesheya komfula. Futhi uyathembisa. Wena Nomusa, okokuqala ngathi unosengane esikole, usafunda. Baba uyangizwisa kodwa lengane ukuthi ithini? Angizwa lengane ukuthi ithini. Usebenza la estation samaphoyisa. Uthe futhi phela kwenyanga uzoletha inkomo. Ngami ngathi ingane ikhuluma kahle ngoba lo muntu ekhuluma ngaye uyawazi umthetho uyiphoyisa. Uyabona nje ngoba ekhuluma ngokuthi uzolobola. Ngibona sengathi umuntu ophilayo lona. Siyakhuleka kwaMbomvu, siyakhuleka ngubane, somahashi, uzokhuleka kwaZungu, ukhuleka kwaMbomvu. Uzocela ihlobo esihle la ekhaya. Siyanemukela la kwaMbomvu, zile nikhuleka. Baba uMbomvu la ekhaya. Sithunywa abakwaZungu. Taso bacelela ubuhlobo obuhle khona indona abayibona la ekhaya. Nomsa. Ngiright, uyaphila Nomsa. Ngiyazi ngumuntu okugcina ofisa ukukhuluma naye kodwa ke bengithi nje angikhalalisele ngizwile ukuthi bekufika abakhongi usulotsholiwe. Yebo phela kunjalo Alex sebengithathile. Cela ulale ngenqebo. Nomsa ngicela ukukukhumbuza. Oyishayile akakayosi. Oseyosile akakayidli. Kanti noseyidlile usedla icala. Usale kahle. Nami siyabonga ngokuthi umkhwenyana usilobolele kahle
ukhombisa nokuyimisela yacela ukuthi uyiphathe kahle igama lethu ungalidonzeli phansi. Ngiyathembisa baba. Nawe ma. Angeke ngize ngiphoqa mase ngifika kwaZungu. Athe kahle le ntombazane emzini. Iyahlonishwa indoda iyahlonishwa sisi. Kodwa nje siyabonga kakhulu. Ukuzala impela ukuzelula amathambo. Kuhle ngoba na basemzini sebelinqumile nosuku lomshado. Konke kuhamba kahle. Kuyakhombisa ukuthi bayimisele. Njani mama ngubani? Hayi ngiyaphila Maxele unjani wena? Aphila ngithi angizokubona. Ngoba ngizwile phela kuthakade kukhona abakwagwabini. Omansa bezolobola. Hawu kunjalo makhelwane bakithi kunjalo siyabonga. Akusandele umuntu uphethe ingane lotsholo. Sezaphuma zezikoleni zibuye seyikhulelwa kungcono nasavela nabantu bezokhala bezothi nakho intana yakho siyamthatha. Kwakuhle lokho. Hawu ngiyabonga makhelwane. Uyaleke kodwa phela ingane ibuye ibhede. Ungathi uthatha inkomo zomuntu lapha ibuye ithi bhe ihambe. Hayi ngiyalile makhelwane wena njengomakhelwane mengimethembayo. Ngisacela nawe ukumyala uNomusa. Ngizoke ngimnyala impela ngihlala naye phansi ngoba singaba umama benkonzo simbiza nasenkonzweni ihlale naye phansi sithi Nomusa ngoba sekukanjena nje sekuza abantu ziphathe kahle ke ngane. Yebo makhe iqiniso lelo. David. Hey. Kwenzakalani la? Ngidile Izinto nalezi. Hayi, mama wena. Uzophila lempilweni stoputshwana manje. gorgeous. Yizo kakhulu. Tshwana. Akwenziwa lokho. Nomsa? Alex. Unomsa. Ngicela uzongilanda. Ngisedolobheni. Oh. Ukuphi nendawo? Ngase club. Okay, 5 minutes ngizoba lapho. Ngiyacela bandla. All right. Nomsa. Nomsa. Sindo. Njani? Kanti usikhathi sini kona manje? Phazamisa. Hey, hamba, vuka. Ngihambe. Hamba. Okay, asiphinde nike. Kwenza phindwane. Ngingavela Mama. Mnandi. Vuka. Ngihamba ke bathi. Hey, uNomsa. Hello? Hey, Nomsa. David, ufunani? Ya. Hey. Ya, lalela.
Angazi ukuthi kwenzakaleni izolo, angiyazona impela kodwa ngiyazi ukuthi isithando sami mfana uba ngimoshile. Izolo. Hayi, awuzange uzuzu ungibona izolo. Hey. Ngiyaxolisa kakhulu kwamele ngibone. Sithi ukuxoxa ngicabanga ukuthi I messed up big time. No. No, msa. Nengenza. Yazi ukuthi uzolahlela umfazi. David akaphephisi akusoka ladla kahle imbani kahle Qalileke njalo wena. Woza la wena ntokazi engafanele kudlala abafokazana. All right. Hayi kulungile sengize ngema ngasekhaya. Ayinankinga, uhambe kahle. Ngiyabonga. Wena Musa. Uhlanganisa no-Alex wena. Ma, ayihlale phansi ngizokuchazela. Futhi nje, uthi nikhohlwe nje lo muntu. Izolo ngimfice engazazi isho igama. Engakwama amantombazane ngapha nangapha. Hawu kodwa mntanami. Uyalibona kodwa ihlazo sifaka kulo. Uthi abantu bazothini? Uyabazi abantu akule ndawo ukuthi bathanda kangakanani ukukhuluma. Uyabona kodwa noMusa mntanami lento oyenzayo. Mina manginandaba nabantu ukuthi bazothini. No, msasithando sami. Azi ngicela ukuxolisa kakhulu nje. Abantu ayizolo mina ngiyazi ukuthi angazi kahle kahle ukuthi bengingenwe yini kodwa ngiyazi ukuthi ngimoshile isithando sami. Ngiyazi ukuthi ngimoshe kakhulu. Ngicela uxolo kuwena. Ngicela ukuthi ngixolele. Kakhulu awusumbuka kabuhlungu kangaka. David. Bengazi lutho nje. Ngithusile izolo. Hey. Ya ngiyazi khona ukuthi akazi ungibone ngiphuzile kodwa ke nje ngicela ukuxolisa kakhulu ngiyakuzwa lokho okushoyo ukuthi ngikunike isikhathi. Ngiyabonga. Iyona into engiyidinga phela kwamanje. Ngicela ukuthi nje ungesikhathi ngithi ukushaya umoya kancane. Ngoba into engiyibona izolo cha ingethusile. Hayi sithando sami. Awu susa kabuhlungu kanje. Ngiyabona ukuthi usakwatile ngizokunikeza ithuba uwehlisa umoya. Yeah. Yeah, kodwa ungixolele. Ngidinga vele kwamanje le. Okay. Ngiyakuzwa. Ya ngemtaka baba. Thulisile ngane yakwethu. Kodwa yini ke lena esengizwa? Hawu mntaka ma, ngijabulela ukubona uzweni. Ngenzeni manje? Ngiyazi ujabulela ukungibona. Kodwa yini ke lena esengizwa ngempela mfethu abantu bayakhuluma la ngaphandle usufunani kunomsa? Ha. Ahleka kumuntu wakho. Thulisile, bengithi uzojabula, ngikutholela uSqueezer, unomsa uSqueezer wakho. Ungitholela uSqueezer. Hey. Ingane yakho khona la kamakhelwane, khona la iduzana. Cha phela nomsa ukuba ngwamakhelwane akusho lutho. Uyazi Nami ilangigawule khona induku enhle, ngigawule khona. Uyigawulile impela induku enhle mfethu kodwa uyazi ukuthi uyifaka kwini? Wamuhle mntanami ingubo yakho ukuthi inhle kanjani? Ima ukahle nengubo, David uyaphuza. Hawu mntanami. Awunankinga impilo yamadoda wonke amadoda ayaphuza. Cha ma, bengakwazi mina lokho. Cha ntabami ngiyalizwa nje ngoba nikhuluma nje ngingale ekamereni. Mntanami akusekho ukujikela emuva njengamanje. Umkhonyana uselobolile. Hayi baba. Nomusa, usophendula ubaba wakho kanjani? Alex. Azange ngensuku zami. Ngisole ngathi ngisithwele. Hawu. Kunjalo. Ubani ubaba? Ungayisho kanjani manje leyo nto? Ngoba uyazi singagcina ukulala nawe.
uDavid wagcina ngokuzokhokha nje ingoma ekhaya. Ubuke ukhathazekile Nomsa. Isibusiso phela leso. Angithi uyazi ukuthi nabefundisi mabebusisa bathi hambani laleni babili nivuke senibathathu. Ngiyayibona wena kuyo lento iyihlayo. Ukufa lokho. Ingakho kuzomela ukuthi umale ukuze iyothi vela lento akasekho empilweni yakho. Kulula Alex wena lokho kuwe. Ukufa nalokho. Uthini ngesikomo zakhe? Ingakho kuzomela ukuthi umale uDavid ukuze iyothi vela lento akasekho empilweni yakho. Engasibulala nokusibulala wena ukubona lakho? Kuyomela ukuthi umale uDavid. Hey makhelwane. Usengilile uNomusa. Senze njani? uNomusa phela usemithiswa yilo mfana walapha kwaZuma. Bese konakale phi kodwa uNkulunkulu wamakhelwane. Amakhelwane ungathi wawubhulile. Awuyazi yakuphoxa kodwa ingane uthini nomkhonyana? Hey makhelwane. Ngiyekele ngendaba kaMkhonyane. Ngoba naye ngizwa kuthiwa usegxile enkampeni kaFaro. Kodwa bhuti salakutshela sibona ngomobo. Kanti yini ungafuna ukungilalela? Uyifuna le ntombazane ngilalela. Hey. Hamba. Kodwa konke lokho Ngithi hamba yogeza izitsha, hamba. konke kodwa lokho engusho ngoba ngiyakuthanda. Tholisile. Kodwa konke Hamba yogeza izitsha kodwa kokho ini. Hamba yogeza izitsha. Ubhuti wakho wena. kodwa uzokhumbula amazwi ami. Tholisile. Ufuna ukubonana wena? Hlezi la ekhaya ugani. Hamba. Ubhuti wakho ngimdala kuwe wena. Uyakhohlwa. Ulove. Alex nje lona. Hayibo. Hey. Kade ngislima kanjena. Hey. Engathatha yena lenkulumo iqalile. Usenze wamitha. Ufunda bengiqoqa uAlex. Shit lapha. Nomsa, kwenze njani? Useyazi. Wazi wahamba ngenyawo kwenze njani? Useyazi Alex. Ubani wazini? uDavid Wow, ehlisa umoya, ehlisa umana, phefumula. Ya, ngitsheleke ubani? uDavid ubengibamba ngenkani efuna ukuva emotweni. Ngashiya ifoni yami emotweni. Ifoni yami nayo yonke into ngathi Alex. Nomsa, lalela. Kuzofanele uye ekhaya, uthathe ikhwama zakho, upakishe, sihambe siye eGoli, soqala impilo entsha. Ngeke kulungele liyaphoyisa lithola indaba yethu. Please Nomsa. Uqinisile ngalokho? Cela wenze njalo. Fika ekhaya, upakishe, uthathe ikhwama zakho, siyoqala impilo entsha. Sihambe, sisuke siphele kuleli zwe. Yenza njalo Nomsa. Okay. Ngiyacela.
Ngazile. Hey, wababulala ba. Wababulala. Nomsa. Mashi, nomsa. Mashi. Nomsa. Mashi, nomsa. Usuboshiwe ndoda. Boshela icala lokubulala uNomsa ubani nabazali bakhe. Ningibophela icala legazi engilifice selichithekile. Ngena phakathi baba ukhuluma phambili. Boshwa.